Ngathi kini hlukanani nokuthi umuntu mangabe ukuthi ukhulelisa umuntu bese kuba ukuthi leyo nto leyo usezophika ingane kungakabonakali izimpawu noma ama-results ukuthi umntwana ngabe wakhe noma ngabe akusiyena wakhe. Kuyicala ukuphika ingane isikakhulukazi megcineni sekuthola ukuthi yakho kuyicala. Leyo ngane isuke sifuna ukugezwa isuke isikhwakhwala sokuthi uyise wayiphika okuNkulunkulu wayo wasemhlabeni uyise. Ngakho ke ingane imiphikiwe yazi ukuthi isiphila nesinyama nesigcwagwa kuyohamba kambe kusho ukuthi uyihle wakuphika wena. Unenkinga yokuthi babakho ngoba manje isidalo simnikeze lo mntwana neswe seyivumelana ngoba phela ukutholakala komntwana kuvumelana idalwa ezimbili esakwayise nesakwaninalume bakhe bese kuba ukuthi esakayise asinayi asex kakhulu enganeni uma singenzanga lutho. Lesi sakwamalume ngoba siyithwalile so lesinamandla amakhulu nokwenza into eziva musana ukuyiphika ingane kulicala. Ngakho ke ngikhuluma nawe ke osenze mhlawumbe uthola ukuthi usiyatshela ukuthi njengamanje unomuntu ongazizwa kahle. Thandi okay kulungile kuyezwakala kuzobonakala ngokuthini noma ungagcina ngaphathi kuzobonakala ngomntwana ngoba kuzobe sengathi uyayiphika musho kanjalo. Ingane ivela nje isazelwe kubukwa izandla kubukwa izinyawo kubukwe yonke into and ungavumi ukuzwa kakhulu ngo-anti laba okuyisibona abasuke mhlawumbe bekuwukuthi abakini ngoba sometimes bayalivuma icala bebona ukuthi bancane ukuthi ingane ingaphikeki bethu mhlawumbe bamthanda lo sisi kakhulu kodwa wena yazi ukuthi ingane izoyiveza mesizelwe iqhubeka ikhula angeke kungasho yabona ngisho ipostile ingane ke kusho ngisho ama-comment yazi yafana ngisho ngabathi umlomo wodwa lo bayakwazi abantu ukubona lo mlomo uyafana nokabani ngisho ngabathi nebusona ayifani nawe ngisho amehlo ngisho ngafana nawe ebusona ngisho amehlo shotwa ngisho amehlo sibheka ngathi ubani so ingane ayiphikwa kuyicala ukuyiphika ngoba kusasa kusuke kusafanele ngale ilungisela ukuthi wena isewayo wayiphika wena uNkulunkulu wasemhlabeni wayiphika umntwana nje akaphikwa bafowethu angisho ukuthi ivumana izingane ninondla izingane ungasizona ezini cha kodwa mangabe sewuthola ireport ukuthi umuntu akazizwa kahle noma uzithwele bona ngomntwana bese kuyimani kwazi ukuyikhuluma le ndaba ukuthi ungabe ngempela uyumnalo uphawu lokumuntu owakini noma kanalo uphawu kodwa nje iqiniso likhona ungakhulumi kuze kweqe ingane ngoba sekumele wenze inhlambuluko ayikho into ebaleke njengenhlambuluko ngisho emizini eminingi ibanjwe izinhlambuluko imizi eminingi ibanjwe ukuthi abantu abakhumelana ngomlotha so nje mangabe ukuthi wena nomntwana amingalo nentombazana ethi izithwele but unama umanqika awuboni kahle linda ngomntwana azaleke bese kuyima funa khona ukuze uyibone ingane na 2 weeks na 2 in 1 week na 2 weeks sikusalo shintshanisa abantu ebajike ekhaya shintshanisa abantu singathi ifana nonini ifana nawe ifana nobani njalo umntwana akaphika ungakaboni ngoba even noma usumphikile kulicala ukuthi umntwana wena njani umphikile yonke into oyenzayo ibhelify ibuye ize njani ize kumuntu kusasa ophilayo njengawo umntwana iyabuya back lonto bengilelo thuba namhlanje ukuthi nje umntwana akaphika ingane zakwethu ngiyabonga ethuba.